esikushoyo ukuthi sithi kuGeneral Nhlanhla Mkhwanazi sisemva kwakhe. Yebo. Ngamanye amazwi siyamsupporta. Ngoba kade kwasasisho sithi eSouth Africa kune corruption. Le corruption ke ayiqali phansi iqala phezulu. Le corruption. Yebo. Iqala upresident. Iqala wengo uRamaphosa ngoba kunobufakazi kunephalaphala. Lapho khona kwatholakala imali kwashaywa abantu kwakhethwa iCommission yokuthi izophenya yaphenya kaze kuboshwe umuntu kuze kube manje. Yebo. So uMkhwanazi lento ayivezayo uveza into endala eyikade iveli khona nento ekhona kulohulumeni lo. So ngakho ke siyambonga uMkhwanazi ukuthi naye azaphumela obala usekhathele le system ngoba nawo bekuyo lo system le lokho ehamba kwafika la khona athi khona usekhathele waphumela obala. Sithi ke African Economic Freedom siyakusupporta Mkhwanazi. Viva Nhlanhla Mkhwanazi, viva! Viva! Viva Nhlanhla Mkhwanazi, viva! Viva! Ngoba isinqumo sithathile kuphakathi kokufa nokuphila. Uma ulalele uNhlanhla Mkhwanazi umkhumbuza elinye iqabane uSolomon Mahlangu. Naye owathi uma isenkantolo kuthiwa akayikhalele. Wathi nje uma abantu bakithi bengakakhululeki ngeke azashintshe. Lapho khona gqetsha khona ke isinqumo sokuthi uyofela ejele nangempela wazofela khona. So siyabadinga abantu abanjengoNhlanhla Mkhwanazi abazolumela iqiniso. Sithi kuMkhwanazi siyamsupporta as African Economic Freedom, siyamsupporta unational wethu uhlanganile wavuma ukuthi cha asimsupporte uMkhwanazi. Ezokusho ke la estation eMtubatuba ukuthi sidizelela lokho ukuthi uMkhwanazi siyofa lapho evakhona. Uma ngizobuya nje sibuye kulento ekhulunywa upresident noma lokho akushilo ngesonto nimzwile upresident ngesonto indlela akhulume ngayo. Akazange asinikeze ithemba ukuthi sinopresident. Vele ngase ngikholelweke uRamaphosa usukele ethatha. Into yenzile ngesonto ufike lapha yana ukhulumise nje futhi ungcono kabi umuntu weAfrican Economic Freedom usihlalo branch engakhuluma kangcono kunoRamaphosa upresident. Ngoba one izinsolo kaMkhwanazi noma bengathi zingamanga noma bengathi azikaphrovwa noma zikathestwa. Iqiniso limile uMkhwanazi ubeka ama-facts washo wabeka ubufakazi wavula icala. Umbuzo ke uthi ke yini le uRamaphosa engiyidingayo ngoba bekufanele ukuthi phela amaphoyisa kuba yiwo athatha inyathelo ngenkulumo kaMkhwanazi. Yebo. Asikho isidingo secommission lena ibekile. Wawubuka iCommission uthatha ama-comrade akhe wathi awalide le commission uwadlisa imali azodla imali. Yebo. Yini levimba ukuthi ngabe uvele wamxosha uSenzo bekufanele nje asukume athi uSenzo with immediate effect sangimxoshile. Yebo. Uzangikhumbuza umtshali-ke ngelinye ilanga owaqoshwa uminista abawuthula iKZN. Wavele wathi bathi babembuza bambuza wathi hey sengibaxoshile. Siyawadinga amadoda ke anjalo. uRamaphosa ukhombisa ukuthi ngiyaxolisa nje ukuthi kufanele ayocheckwa nje nanokuthi ngabe uyindoda ngempela yini. Ngoba isenzo sakhe asikhombisi ukuba indoda. Ngikhumbula omunye wayifundisa uprofessor wathi eSouth Africa siyoba neproblem eAfrika yonke ngoba siyoholwa ngabantu abanemali kodwa abangahlakaniphile. Bese kuthi abahlakaniphile ngenxa ukuthi imali abanayo bangakwazi ukuhola. uRamaphosa ukhombisile akakwazi njalo ezakhamuzi zaseSouth Africa ukuthi asinikeze ithemba ukusolwa uka MEC
ngeyinsolo ezinkulu kangaka aqhamukene bese ethi umniki leave. Yabona into leave i-questionable. Uma uya ngokwe-labor law umuntu onika leave umuntu oqashiwe. Yabona uma kuthiwa uyasolakala u-station commander wala kuneyinsolo ezithile anganikeza i-leave umpungo seMtuba bese ke kulandelwa ama-disciplinary processes not to minister ngoba kakhipha ngi-CV yena lapha ya wavula wathathwa nje kwathiwa usuminister so ufuna tshela ukuthi awusayena umisola manje awusayena uminister uhlulwa yini uRamaphosa akayona indoda sangale insizwa zihambe ziyomcheck ukuthi uyindoda ngempela yini ngendlela ezalayo bekufanele asho ethi Macingwane comrade lami wangikhampenela wangenza upresident kodwa namhlanje ngiyaphoqeleka ukuthi ngixoshe ngicabangela abantu base-South Africa ngamanye amasinovalo e-South Africa uma ukhuluma wena uma ngekho bankinento engenzeki kahle la eMtuba uzoya kanjani phezulu ngoba konakele phezulu. That's a problem-ke esibhekene nayo. I-commission le eyenziwe as an African Economic Freedom asivumelani ne-commission ekhethiwe ngoba ama-commission la ahlale bakhona. Kune-commission eyabekwa la okuthiwa yi-DRC. Le commission I think ispende more than $1 billion. Le commission umbuzo uyithi ubani okwaboshwa azange kuboshwe umuntu kodwa obhululu bakakhongolose bebedla imali ngoba yibo ababephethe lama commission. Kune commission okuthiwa ye-state capture ebiholo uZondo nayo idla more than 220 million ngoba kokhibentela umbuzo kwaboshwa bani into ehlekisayo-ke kuyo ngisho umuntu owayekhombe uZondo yabona umuntu oye-appoint uZondo wathi kwabaleka akabesayo emayisebizi wathi ngosungula iqembu usathi khona umngcono azawusenzela khona umbuzo uthi asisize ngani la makhomishini kuyo be-state capture akuzange kuboshwe umuntu nangumuntu abantu namanje bakuzenzela nje into abayithandayo bese uyabuya futhi ikhona ikhomishini enye yaseMarikana nayo idla imali uma uzolandela abangani bakakhongolose bonke la kwikhomishini bayakhona bayakhona bakhuluma abantu valoko akuboshwe noyedwa umuntu uma uzobuya futhi kuyona le Marikana the same former president osaneqembu kubulawa abantu amalekane kwakuwuni upresident uRamaphosa ewu-deputy akwenzeke lutho kunabafelokazi kwafabantu more than 34 people abafa lapha ya kodwa kaze kuboshwe umuntu kuze kube manje yikho esisho sithi-ke lento eshiwo umkhwanaza Phumelo Bala siyamsupporta 100% as an African Economic Freedom ngoba it is clear South Africa ukuthi siphethwe zigebengu. Ngifuna ukubuya ngize la eMkhanyakude ma comrade la eMkhanyakude nakhona uma uzobuka nje eMkhanyakude lapha kwi-district uqala nje masho ubuyela ukuthi la bantu abaphethe eMkhanyakude bangena kanjani sine question mark ngoba siyazi ukuthi neqembu ufuna beliphethe eMkhanyakude kodwa kwenzekile the same iqembu elisiphethe kwawona uMkhanyakude lophatha ngobugebengu kwawona uMkhanyakude zolo lokhu kathi uminister ethi uyaya lapha ya bafike bamvalela amagate lapho kusebenza umavalavalane ngoba naseMtuba bake bavala kulethu administrate nayizona eMkhanyakude kade bevala amagate sine problem eSouth Africa ethu kodwa ngisho nje namhlanje ukuthi iqembu eliyophatha iSouth Africa kahle yi-African Economic Freedom alikho iqembu eliyophatha kahle yi-African Economic Freedom ngoba kuneyinkinga eMkhanyakude kuneyinkinga eMtubatuba yiwo wona la maqembu wayona i-DA akangishaya i-DA washo njalo uMamkhawula okay wayona i-DA namhlanje ithi ayitshelwanga ngalesinqumo esithathwe uRamaphosa. uRamaphosa solo lokhu uxoshe uDeputy Minister we-DA azange afuni i-commission. Why namhlanje na-ke engamxoshanga lo angabeki i-commission
iDA yasiya complain ukuthi isibeka amabala kwabanye uminister baka ANC. Umbuzo ke uthi lamabhunu kwona izinyoka ebethuleleni ngoba Ramaphosa wanikeze iministry ingakho bebethula uma isebaphuca sebeyakhuluma nizanibona ukuthi nivotela amaqoki amaqoki iDA amaqoki zonke lezi zinto lezi ngicela bazakwazi labo bantu bavotelayo nizophinda next time bavotela iDA amaqoki ANC amaqoki bathi GNU bakhethe umjolo lapha bayajola asifuna abantu abazojola sifuna abantu abazosivikela njengabantu abangenawo amandla lenisho umkhwanazi uthi akakhathalile nempilo yakhe kodwa warishwa ngalabo abantu abalapha phansi abahlukunyezwayo kuhlukunyezwa omama eSouth Africa singenele endlini zigebengu ithatha imoto zethu bayadlwengula ogogo nayo yonke lento uma kusoleka ikhanda lo muntu ongabe uyasivikela siphephe kanjani ngifuna ukuthi ke la eMkhanyakude bavolela uminister eza uminister ukhala ngokuthi kuno 152 million eMkhanyakude njengoba amanzi ningenawo nje kuno 152 million okhala ngawo eMkhanyakude ongaziyo ukuthi ushonephi uma yazi uminister bayavala uma uminister wrong abavula amagate bamtshela bathi mfundisi kumula ukhololo bangamvalela amagate bamtshela iqiniso njengalokhu njalo sinenkinga eSouth Africa ngamaqembu asiphethe ubuye back uze khona la Mtuba lapha esikhona ke 2 weeks back kathi kunamakhansela nawo ebizi media briefing amakhansela amakhansela Mtuba masipala akhala ngecorruption kumasipala usayibona ukuthi ke inkinga ikhona 1 siyafuna icorruption ikhona kumasipala waseMtuba kodwa amakhansela ahola kuwona lo masipala azobiza media briefing kanti enzane eCouncil Chamber phela umthetho uthi awakhulume eCouncil Chamber uma ingekho happy akusho eCouncil Chamber asikaze sizwe nje ukuthi abekho happy baya kuyimedia. When you go to the Structures Act, the Systems Act, kusetshenziswa yona kumasipala hayi uye kuyimedia yokhuluma khona abasho lutho lapha ngamanye amazwi is clear ukuthi iqembu eliphethe umasipala eMtuba liyinto efile nama opposition party ayinto efile wona uthanda kuwe nje ukuthi bayakuyimedia labo babiza abahlonishwa wona uthanda kuwe nje bafuna ukubuka nje baye kuyimedia kodwa bamele abantu yebo akho ke nqondo ukusho egcineni abavuli macala ukuthi sisenkingeni eSouth Africa kulamaqembu wonke aphethe sinayo inkinga yozixazululwe ngokuthi abantu bavotele iAfrican Economic Freedom yingalelo langa ke la eyobe inkinga isukile eSouth Africa kodwa abantu abakuboni lokho ngamanye amazwi uRamaphosa ubezospenda nje emehlweni bezospenda nje emehlweni lento ayenzile ayikho comrade kafishane nje umuntu akabonga ukuthi nizile la ukuba niso supporter umkhonazi okwesibili ngithi angikusho egcineni nakhona khona la eMatuba epolice station ke yona le Yebo! sinenkinga nakhona la eMatuba ngoba uma umuntu ufona uthi ufuna usizo khona la eMatuba uthi uyivena yini Esemphinda kuba nalento kuthiwa njengomphakathi asisebenzisane namaphoyisa ngoba nani imphakathi nenkinga nihlala negebengu bese nifisa uma kuthiwa ke asisebenzisane namaphoyisa uma ngiyangafona nje la eMatuba afonela uParty Station umfungose ngithi yazi igebengu ngibonile senjalo ethile usibambana nosibambana yathi lishona ilanga singivakela isigebengu sithi wamthetho wangifunani sizodlulisela phike ungcono minister vele kwe umkhwanazi
Kaphishane nje yilokho besikusho as African Economic Freedom. 1, asihambisani ne-commission emisiwe. 2, asihambisani nokuthi umkhulu anikwe leave ngoba uma umnika leave utakaqhubeka hola uzohola imali yakhe yonke njengalokho injalo. So asihambisani nalokho sithi thina kaxoshwe ngoba umbuzo uthi u-deputy minister kanti yini umsebenzi wakhe mayiseqala naye ekhuluma ethi kunezizathu ezenza ukuthi angakhona uyokhonjwa uma ngabe kuthiwa kushintsha iparliament akashintshi ngani kulamaphosta abantu labo deputy minister ngabanye amazwi kule post yamaphoyisa kuzohola uminister abathathu kuzohola uSenzo ehleze enhlwathi uhole lo minister olandiwe icomrade ka-ANC ngoba icomrade ka-ANC lelandiwe lizonikwa imali eparliament amalungu eparliament awu-400 sanisho ukuthi kuwo wonke lo 400 akekho bengaba uminister kulangwa leli contract lakhe lasala elalimsupport ba-president uyalilanda uzolinika imali la usadliwa imali nje udliwa imali ulamaphosa udla imali uyaprima nje abazokhona and sinenkinga eSouth Africa ama-comrades we have a problem. The problem and coming with the solution. Yes. Ukuthi is only thing eyokazulula isimo ukuvotela i-African Economic Freedom. Indlovu ihambe ziyasiqinisa. Viva!